Hey welokhunja kuthiwa kwaziwa ukuthi iyozala Nkomoni. Phela umsholozi uPhumela Obala wabasendela incwadi wathi yena namalunga akhe akalibeki eParliament. Wathi abenza into abayenzayo kodwa yena akalibeki eParliament. Manje nasazi ke ngoba uDa yena ngeke asebenzisane no-EFF including yona MK ngoba phela yena ufuna ukusebenza uDa ufuna ukusebenza neANC ne-IFP right. Lawa amanye ke amaqembu athi no uDa simfuni uyabona, bese umsholozi ngapha yena uPhumela Obala ukuthi uDa angimfuni eduze kwami including lo baba wenu angimfuni eduze kwami. Futhi mina ngisabhizi nale ndaba yama elections ukuthi kwayona vele ayingcolisi. Ake kuqale kulungele indaba ayisiqala before siye enkantolo siye emini eParliament kuthiwa nje ushaye phansi ngonyawo uthi yena akayi eParliament. Manje naye lento izosithatha isibeke ephike mina nawe. Ake utshela ugogo utshela umakhelwane utshele nabangani bakho ukuthi manje ake bathatha amavoti abo bawafaka eqenjini kuyilona elizomela iSouth Africa yonke ngoba kungase kwenzeke sivote futhi. Ubongibuza ungiphala ulimi dadewethu kababa kungase kwenzeke kuvotwe futhi ngoba lesibalo phela esifunakalayo eParliament asihlangani lapha yana. Uyayizwa indaba? Ayizwake ngoku laba bebethi spaza shop lento umuntu ododlwe ekhehla usuphumile uphuma inxiwa kanjani njani bayamncenga manje nespaza shop sakhe ukuthi akabuyele ekhaya akabuye sizoxoxwa manje. Kubonakala engathi uDa uzogcina ekhale ngaphandle ngoba engathi baningi abangafuni ukusebenzisana naye. Manje lo gama kalibizwa ufuna ukuphuma esihlalweni eshiye yena uDa. Uyabona? Manje lento ke izoba nenkinga ngoba uDa ufuna ukushushisa abantu abaningi njengoba sibexoshwe noMbalula nje. uMbalula eyazi yanzima le ndaba.